Njengoba wazi-ke mbukela laphana isimo endlini kaMagwaza, emzini kaMagwaza kahle emagcekeni asihambi kahle Nkosi yami. Selokhu nje kwahamba uBanele. USanele lo hhayi akuhambi kahle ngempela. Njengoba nje nibona-ke laphana-ke udade nomfowabo kaBoNtungwelihle uMbongeni bahleli lapha. Bayaxoxa phela uyasho kuNtungwelihle ukuthi cha, njengoba nje isimo kade sisibheda Nkosi yami uzizwe ekhumbula umuzi-ke umkhwenyana kaNtungwelihle lo sewashona wamshiya nomuzi lapha uNtungwelihle nomndeni wakhe. Njengoba nje manje nje ingane zimhlupha Nkosi yami uNtungwelihle uzizwa nje emkhumbula kakhulu laphana umuzi. Ingakho nje ehleli laphana ecabanga nje ukuthi Nkosi yami ngoba yena esasimeni esibi kanjena kungani kwenzeka yonke lento le kuye. Ngapha-ke ku-Ayanda useNyamalele-ke yayi iy'ngane ey'ncane ziyahlupha. UNyamalele u-Ayanda akazivi ukuthi ukuphi. Nangu nokwandayo ufika elibeka lapha uyalibika udaba kuNtungwelihle ukuthi cha phela u-Ayanda uNyamalele asimazi uphi. uMbongeni uthi hayi cha phela mhlawumbe uhambe lapha waye etolo wayodlalela umntwana lo. Hhayi uyakhathazeka uNokwanda. Ngathi uNtungwelihle umletheni imvubu. Lethani imvubu. Sekuphuma imvubu embukeni. Wazi kahle kamhlophe uthupha uNtungwelihle. Mayibabo. Hhayi ngalena-ke uSanele usaxakekile nje ngempela uyabona. Isamdida le ndaba ye-protection fee. Usayambuza uzama ukuthi kungani benza lento lena ngoba phela babonile umuntu wesifazane esokolela lapha ecela incenga ukuthi bamxolele ngoba imali anayo ayiphelelanga. Iy'ngane zakhe abazukulu abadlile kuyabheda lapha endlini isimo siyabheda. Bazama Nkosi yami ukuthi basavayve kodwa akwenzeki. Uzame yamphendula ukuthi cha phela iyona indlela ukuthi bona bephile bengodansi ngoba phela ontanzi sebenze yonke into lapha ezulwini ukuthi abantu bahlale bephephe. Kudala nje bevika iy'bhamu bona bevika izimpi ngenxa yokuthi bavikela abantu basezulwini. Yingakho bane-protection fee. Uzame ukubona kungcono Nkosi yami ukuthi baphile ngenala labantu ngenhlupheko yabantu. Ngamanye amazwi uthi nje naye akukho nkinga baphila ngayo inhlupheko yabantu ngoba nje becebile lapha kwaNtanzi. USanele-ke akaboni ngaso linye ngalokho-ke Nkosi yami akavumelani nakho ngoba akayithandi imphatha kabi leyo nto leyo. uNtungwelihle kuvakasha lapha kwaMgabadeli. Uma efika laphana kaMgabadeli ufica uMaMbhele umemeza u-Ayanda. Lo Ayanda lo ongaziwe ukuthi uphi. Njengoba nje sedonsa imvubu nje laphana ey'thwala laphana uNtungwelihle laphana kwaMgabadeli. Uma efika lapha akamtholi. Umuntu amsola kuqala uLungelo ngoba phela isikhathi esiningi u-Ayanda mayengekho usuke edukele kuLungelo. Kanti kulokhu ugejile-ke uNtungwelihle ngoba phela nangu uMaMbhele uyivikele Nkosi yami ingane isicasha ngamabhadlagadi. Ngenxa yokuthi ufuna u-Ayanda kodwa ugcine engamtholanga uNtungwelihle u-Ayanda. Ngalena u-Ayanda-ke bafethu-ke kanti ngoba ade engekho engatholakali uye lapha kwaNtanzi. Isibindi sengane iye kwaNtanzi laphana eyofuna uSanele umfowabo ukuthi abuyele endlini. Njengoba basho nje lapho u-Ayanda ukuthi uyamgodukisa uzomlanda ngoba phela manje indlela aphathwa ngayo lapho u-Ayanda kwaMagwaza ayisafani ngoba uSanele engekho kuloya muzi lana. Uyamdinga kakhulu umfowabo ukuthi abe khona because bayamsebenzisa u-Ayanda ngale ndlela akasasebenze ngayo. Bamwashisa amakhethini bamenzisa lokhu nalokhu. Kanti u-Ayanda Nkosi yami ubukeka uwumuntu ongayijwayele leyo mpatho lapha kubo. Ungumuntu nje owenzela yonke into uyabona. Uyiqanda likamama wenzela yonke into. Kodwa manje ngoba uSanele engekho akasaphathwa ngale ndlela ade ephathwa ngayo ekuqaleni. uMaMbhele noMbali basuze ibhizinisi lapha emgwaqeni Nkosi yami. Kube khona nje umuntu esingamazi ovelayo laphana engicabanga ukuthi usondelene noPeter. So laba bantu sebalisusile ibhizinisi labo lapha emgwaqeni bafuna nje ukukhanda imadlana ukuze baphile basurvive. Yabo kanti khona umuntu obabukayo laphana uyabona. Akusafanayo khona Nkosi yami bazamile bama emgwaqeni laphana uyabona bathi nje ukuzama ibhizinisi nomama wakhe uMbalenhle. Kwadlula nje umuntu nje ufuna iplate wathi uyabiza iplate liwu-R40 uthi yena liyabiza. Manje uMaMbhele ukhathazekile ukuthi anyuse noma ehlisa ama-price. Ngalena-ke uLungelo uhlangene no-Ayanda. Uyamkhuza kuLungelo ukuthi cha phela kumele ubuyele lapha endlini ngoba angeke uzukwazi ukwehlula iy'yalo zabazali.
sikhumbule laphana ngibukela ukuthi uSanele unike u-Ayanda ikhadi lasebhanki ukuthi akahamba ayothenga noma yini ayifunayo ngoba emehlisa ngoba kuthiwa uthenga iy'mpahla uthenga amaswidi. Ayanda-ke usetshela uLungelo ukuthi cha wena ngifuna ukukukhipha ngoba kade wagcina ukukhishwa. ULungelo ubhizi uyamkhuza ukuthi cha wena kumele ubuyele endlini ngoba phela umama wakhe ufikile lapha ethi kumqeda ngenduku lapha uLungelo bezofa nje induku. Hhayi-ke lo muntu lona beyisithi asimazi kuhambile waya kuPhinda. Uma efika kuPhinda-ke wafethu uyamtshela uPhinda ukuthi cha kuyaphuthuma udinga ukukhuluma naye into nje iyi-life and death. Ongicabanga ukuthi phela umtshelile ukuthi abantu bakaMathenjwa bayadayisa lapha emgwaqeni uMgabadeli. Hhayi-ke uSanele uyabavakashela lapha emgwaqeni abakaMgabadeli ababuze ukuthi kwenzakalani ingani bedayisa emgwaqeni. Kanti uSanele akayazi indaba yokuthi isitolo sabo sivaliwe ngenxa yokuthi oPhinda kade besongela abakaMgabadeli bebatshela ukuthi uma kuwukuthi abafuna ukhokha i-protection fee bazosivala isitolo ebese bayasishisa isitolo yabo. Ngale nakumbali bamtshela uSanele ukuthi cha akadinge lutho nje lwakhe akafune isizo lwakhe. Nkosi yami uSanele uyazama nje ukuthi azehlise amtshele uMbali ukuthi cha ngoba phela bengasekho ndawonye akusho ukuthi akamkhathaleli, uyamkhathalela kakhulu futhi nje uzobasiza. So uAyanda uyabuya-ke ekhaya ubuya ngomcocomelo uAyanda ubuya nje uyadlowa uyajabula phela ngale mali inkece ayinikwe yona ayinikwe umfowabo uSanele. Uma ebuya-ke laphana uhlangabezana no-anti wakhe lapha uNokwanda. uNokwanda yamtshela ukuthi cha phela wengane awenzile umsebenzi wasendlini, amakhethini awawashile, phansi kungcolile, indlu ingcolile, wena uhambe wazula uyabo. Base bemphuca iselula umakhalekhukhwini wakhe u-Ayanda bamtshela ukuthi uzothola maseqedile ukusebenza. Nangu uSanele-ke bafethu uyazama ukudayisela abantu abadlulayo lapha emgwaqeni abasemphakathini. Uzama ukusiza lo mndeni oxakekile Nkosi yami osesimeni esibi esakaMgabadeli. Umndeni kaMgabadeli-ke usesimeni esibi Nkosi yami. uSanele-ke ungumnumzane lapha uyazama ukusiza ukuthi abantu bathenge phela ukuze nabo baxhaseke bazokwazi ukusava babe ukudla lapha etafuleni kubo kaMgabadeli ukuze nabo baphile njengabanye abantu. Hhayi ukuthi kusenjalo afike uPhinda yabo. Uma efika uPhinda laphana uyabatshela ukuthi abakwazi ukudayisa lapha nabengakhokhile i-protection fee. Uthi uMbali ngeke nje uzulithola isenti, ngeke uthole inkece wena ephuma kuthina uyabo. uMaMbele Nkosi yami kumele azoyingene-ke ingxoxo ethina cha phela Phinda siyazama nathi bayazama ukuthi baphile ngoba phela bayahlupheka lapha ekhaya uyabona. Akusenzeki lutho ngenxa yokuthi bavale isitolo sabo babasongela bathembisa ukuthi basishise. uSanele-ke wabavikela-ke Nkosi yami. uPhinda wahamba nabafana afike nabo bahamba kanjalo. Mase ukuthi-ke lana bahlangane endlini. Hhayi impi yamadoda-ke bafethu ayipheli ngoba vele labantu laba abakaze baze babonane ngasolinye, abakaze baze bathandane njengobhuti njengabantu nje futhi njengamadoda abazange baze babone ngasolinye bobabili. Kunengxabano endlini ngenxa yokuthi uSanele ufike uPhinda esafuna imali ye-protection fee. Njengoba nibona lapha esithombeni kunontanzi-ke laphana uyavutha kuPhinda noSanele uyayivuthela naye uyabona. Sevele nje le mpilana yenyukela sekuzoshawana ngenxa yokuthi uSanele ufike wavikela uMbali noMaMbele bedayisela phandle bezama impilo ukuthi nabo baphile Nkosi yami. Hhayi wasebachazela uPhinda ukuthi hayibo besathi yena nje ufuna i-protection fee ukuze baphile phela nabo. Wafika uSanele waphazamisa wamkhomba ngesibhamu emsongela ukuthi uzomdubula uzombulala nje afe fee uma ngathiwa ufuna imali zama-protection fee kubantu nasemphakathini. Niyambona-ke bafethu laphana uzama ukhathazekile phela ukuthi kuyaliwa lapha endlini. Nawo abantu badonsana ngezandla, badonsana iy'mpahla ngezandla yabona. Omunye uthi cha mina ngikaqedi ngawe. Hhayi cha uSanele unesibindi uSanele. Uze abatshele ukuthi le nto ye-protection fee iyagcina. Ayekho umuntu othatha i-protection fee. Uzame azibuza ukuthi hayibo ngobani ngoba phela yinto abaphila ngayo leyo. Angithi phela uzama umtshelela uSanele ukuthi baphila nge-protection fee. Shuthi bona baphila ngamandla abantu asemphakathini. Abantu bayasebenza bona bazothatha iy'mali yabo. Kube kanjalo-ke mbukeli ekugcine kukubi ngempela lapha ekugcineni phakathi kwaPhinda noSanele. Akumnandi
Kona-ke mbukeli, usuzongitshela ukuthi yini ocabanga ukuthi izokwenzeka kule episode ezayo. Ungakhohlwa-ke ukulike, ukushare, ucomment nokusubscribe. Uyisekele nje i-channel, inkosi yami. I-Real Culture iyangithanda kakhulu. Siyabonga.